From a very clear perspective, what would you describe as your contribution into the structure? Your family and ubuhlungu kakhulu ukuthi mina amakhosazana ami wabona njengabantu abakhulu abacontributile. Uyazi nomuntu ongasinikezanga ingane asisho ukuthi akacontributanga, because mawungena ubheka uhlola uyabona ukuthi iningi into ayenzile. But angithi ukufika ekuthembweni uzocontributa ngokuthi ube nabantwana ube nomuzi ozenza khona. Mina ngicela ukuyi-accepta le ukubona njenge-contribution yakho yokuqala ibalulekile. Abasho ngothomba akakaze appreciate emthombeni. Ufuna abantwana babafana. So abamantombazane according to yena abasho lutho. Sifuna nsikile ukukhulisa isibongo sakamama wakhe. Kodwa mina ivele ngithuse mangabe zenza street kangaka ekhuluma ngamantombazane nendaba yokukhulisa isibongo, because I believe uzaleke the same way. Okay, uma ngabe yena vele wazala 2 vele washiya lapho. Uma yena uzale ngakhe 3 4, uma Macele uzale 3 4. Uma ngabe yena phela ku2, or did she have like issues naye in terms of like ukuzala or conceive? Because I remember at some point she was talking about having 6 miscarriages or something like that. How wazala 2 vele wagcina lapho?